Zocela nje bazali sidlulela egameni kaJesu siphume ezwini ke bazali ngesikhathi sami elithi baba bathethelele egameni likaJesu. So sizozwa la egameni kaJesu. Jesu wayebethele lezelelezo egameni likaJesu uJesu Nazaretha kwesinye ngapha kwesesinqele kwesinye ngapha kwesokudla egameni likaJesu Kristu Nazaretha. Siphinde ke bazalwane before siqhubeke uJesu uthi ngiqinisile namhlanje ngizoba nawe eparadise. Kade sithele isilelesi sasithe egameni likaJesu baba nxa usufikile embusweni wakho uzungikhumbule egameni likaJesu. Amaze silelesi lawa esasishile egameni likaJesu. Kade sithola ngokaJohn chapter 3 verse 5 uthi umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya engawubona umbuso wezulu. Sithola ukuthi iselelesi siyalenga egameni likaJesu sithi nxa usufika embusweni wakho Jesu uze ungikhumbule. Uthi Jesu ngizoba nawe namuhla. Umnika ithemba laMandela kuthi namuhla ngizoba nawe eparadise. Nomuntu uthola kanjani ithemba engazalwa ngamanzi nangomoya egameni likaJesu ngoba uphenduke phela esesiphambaneni sizoya ke emumva egameni likaJesu. Kuna Apostle says 66 books are removed with Bible egameni likaJesu. La sithola khona egameni likaJesu Kristu Nazaretha ukuthi uJesu samncane ngalesikhathi kuthiwa wathi umntana Josepha ubalekela eGibhithe usuke eBethlehem ngoba uHerod ufuna ukumbulala. Kwenzeka izinto eziningi ezingaveli lapha. Sizothola ke egameni likaJesu ukuthi ngalamagama alezilelezi ezibili ziyavela egameni likaJesu ngoba eBhayibheli engaveli kuvela elisinyele sekuthiwa uGethas egameni likaJesu elinye uDismas noma uDimas egameni likaJesu. Sithola ukuthi ngalesikhathi uJesu eyile egameni likaJesu endaweni yaseGibhithe esukile eBethlehem ebalekile egameni likaJesu ebalekela uHerod. Sithola ukuthi kunezinto ezifika zenzeka egameni likaJesu. Sithola ukuthi uDismas lo osephendukayo noma uDimas lo ophendukayo uthi Nkosi uzingikhumbule ube wagula waphatha uqobo uma wakhe wathi uJesu eqeda ukugeza ngamanzi wathatha amanzi akhe wamgeza wayise esengenile ukuhlambulula noma ukubhabhatiswa ngamanzi ngoba wangena emanzini ayigeza uJesu wasebhabhatiswa ukuthi ukusibona ngakho ongangena embusweni wezulu ngaphandle ukuthi abhabhatiswe ngamanzi namoya ngoba uDismas egameni likaJesu wabhabhatiswa samncane kwathathwa amanzi kade ngeza uJesu kagezwa yena egameni likaJesu. Okusho ukuthi uDismas egameni likaJesu sifika kanjani ukuthi kwenzeka ubuhlungu sithi thina namhlanje it's a good Friday egameni likaJesu ngoba uDismas egameni likaJesu waye a good thief egameni likaJesu. Ingakho namhlanje kuthiwa kwenzeka ubuhlungu ngoba bekudabheka namhlanje babethelwa uFriday egameni likaJesu kumakholwa kwenzeka inhlungu kodwa namhlanje sithi good Friday ngenxa kaDismas ngokuthi waphenduka egameni likaJesu liphile good thief egameni likaJesu kwangolwesihlanu olungile kwangolwesihlanu omnandi siwaqamba namhlanje sithi the good Friday egameni likaJesu. Hallelujah. Samanje bake bafika futhi ngalesikhathi elinye belihumusha kubona lamabhuku alahlele eBhayibhelini lithi ngalesikhathi uGethas egameni likaJesu efuna ukuhama egameni likaJesu babenza umsebenzi wama-robberies egameni likaJesu bese abancane ede young age egameni likaJesu wayesemkhuza uDismas ukuze umngane kuGethas labalengiswe nabo esiphambaneni manje bake bahlangana before noJesu. uJesu asayingane ephethwe ngezandla wathi ngenxa yokuthi usenzela umuso wasikhuzela umngane wakho ngikuthembisa isibuktiso egameni likaJesu ukuthi uNkulunkulu abe nomusa kuwe. Kuthiwa uMaria enethemba ukuthi indodana yakhe izoba nomusa. After 30 years sebele ngesimwe kwabuya lo wamusa owakhuluma ngegama likaJesu. Sabuya lo wamusa owakhuluma 30 years back egameni likaJesu ukuthi ngoba usinisile weDismas uGethas umngane wakhe egameni likaJesu uNkulunkulu angakenzela umusa. Kwabuya lo musa egameni likaJesu kuya kwizwi elithi baba baxolele sengathi ngiyabona ephenduka uDismas ethi nami ubungifakile kulomuntu uthandaza ukuthi baba baxolele yebo ngabulalile abantu ngithathile into zabo ngenze konke kodwa ngikhumbula ukuthi ngiyamkhula bathi baba baxolele bengikhona phakathi egameni likaJesu. Sasibona ukuthi uDismas uyena futhi ukuthi uyabheka kuMark
nakuMateyu asitholi lento ukuthi waphenduka. Sizwa bethi okusho ukuthi nayo uDismas wephuka ethi zikhulule nathi sikhulule ngoba uNkulunkulu kodwa sithola kulo basitshela ukuthi waphenduka, ukuthi wabuyela engqondweni zakhe, ukuthi uyikholwa uyadingeka ukuthi ubuyele engqondweni zakho ukhole inkosi uJesu uphenduke lingaze lifike ituna egameni likaJesu. Noma kufike isikhathi sokudlula ungaphendukile waphenduka umuntu esiphambanweni egameni likaJesu. Bathi malenze iphunga ufuna ukuphenduka lethi noDismas ngoba walithola ithuba lokubhabhatisa. Nkosi yami. Ngoba uma ungazalwa ngamanzi nangegazi ungewubona umbuso wezulu. Haleluya. Uma ungazalwa ngamanzi futhi nangamanzi ungewubona umbuso wezulu. Awungafuni ukuphenduka ngolasimini ithuba lisekhona. Ithuba usenalo lokholwa inkosi uJesu. Sizwe waseNazaretha simiphi namhlanje egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Uthi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Nangasikele nje ngicela ngidlulele ukuthi yini iparadise la khuluma ngalo uJesu. Iparadise impostoli sithola ukuthi indawo lapho ekuphele khona abangcwele iziphingi nokungcola kungeke. Nokusho ukuthi the temporal heaven egameni likaJesu. Uma sibuka iparadise singayifanisa ne-Eden egameni likaJesu. Lelo kudlula khona yonke into kakuhle egameni likaJesu. Okusho ukuthi ongakholwayo noma okholwayo enza into zakhe akangene eparadise egameni likaJesu. Leso sicelo lo ongenayo Jesu uDismas ungena ngenxa yokuthi uke wangena emanzini kaJesu futhi wathenjiswa umusi. Ngenxa yokuthi wadabulela uMaria ngenxa yokuthi ubuhle bengane ephethe kuJesu Kristu, uJesu uzomenzela umusi. Amen. Okusho ukuthi kudala endleleni uhambe kahle ukuze ubone umbuso wezulu, ukuze ufinyelele eparadise lelethenjiswa. Uthi angisho ukuthi next day kodwa ngithi namuhla. Okusho ukuthi noma ungafa namhlanje kodwa ngizoba nawe. Awuwanika isiqiniseko esingaka namhlanje bungafa ngabe naso isiqiniseko sokuthi uzonyathela eparadise. Sokuthi ukwenza kwakho nokuhamba kwakho yikho okuzokulawula ukuthi mufa uyaphi. Paradise lebubusa khona amakhona indawo engamhlanga athi kuye namhlanje will be with you in heaven. Ngoba iheaven ilaso yakhona after judgment. Okusho ukuthi haleluya. Haleluya. Okusho ukuthi noma akholwayo noma okholwa yenza amanyala sikhona isoko egameni likaJesu. Akwazi ukuba khona iparadise ingekho isoko esizokuthi dangerous egameni likaJesu. Okusho ukuthi okholwayo afe egameni likaJesu enza amanyala uyaye eTartarus lazo hlukumeza khona. Okusho ukuthi uzasokwenza ngesincane. Haleluya. Haleluya.